Zwakaneka kufamba. I'm John. Kodwa okubalulekile kuwo wonke umuntu ozobe la kulesithi. Ngoba la amapholoba uhlala umangikhwalo. Lokuthi hamba kuyifaka lento kuleli damu langakini. Dali drama uzoyikholelwa wena dokotela. Ngathi mase kunje siyahamba. Ima kancane makhwalo Imakancane sesiyaqeda nje imakancane. Sikolo uNkulunkulu wamthesa amandla. Baba wamthesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Africa worldwide umhlaba wonke jikelele ngicela ukubingelela kakhulu enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga kogogo nomkhulu kuloyo naloyo ofisa ukuthi osukwini namhlanje aqondisise uma sikhuluma ngosuku la ngomhla ka14 and 15 and 16 kuJune namhlanje kangihambi ngedwa ngihamba nodokotela omkhulu udokotela uDr Njongo kuningi ke asefike wakwenza la iminikele yahlukahlukene ayenzile lana epha enzani uyena owaziyo ozochaza futhi ukuthi benzani asikwazanga ukunivezela konke kodwa sithi cha asinivezele enye izinto abathe bayikhuluma kumina odokotela ukuthi akubona bonke abantu abazoya olwandle abanye babantu bazoza la emfuleni asondeleni ke sibone ukuthi yini leyenzeka la emfuleni ulamuni lona abantu kungani kufanele bezelana nanokuthi masikhuluma ngalesi special sithi esawonke umuntu noma abantu abakhethekile bacacisile kodokotela ukuthi nanoma ngawuphi umuntu ofuna ukuqaqa emaketangini nofuna ukuphakama nofuna ukudlondlobala iyona nkathi kazosebenza ngayo le ake sondele eduze wena mgulanshenshhe ayikhona wena mangikhwalo impela sondela phela wena mangikhwalo wena impela ipapa yena yile lokhu nakhasela kugona yena lokhu namkanganyisa lokhu anikufambela mina lokifamba imakamuna impela lokamjoni akukompela lokadinyele nimdzweli mina lokho kufamba famba naye madala impela wena papayi wena sinyamkwasana wena magarani wena mansungana ipapayi yena hile lokhu nakhasela lokagona yena animkanganyisi mina lokhu anakufambela animdzweli mina sengibikela wena Murupino ngibikela wena Murubanju impela siyakhuleka manje ngokushona kwelanga siyakhuleka impela ngokushona kwelanga impela vukani phela nibambisana nawe wena mgulanshenshhe akube kuhle nawe mangikhwalo akube kuhle ipapayi yena yile lokho anakukhasela animdzweli mina lokhu nipapayi yena lokho nakufamba famba naye madala lokho apapayi akukhasela hila famba naye madala zwakanaka kufamba I'm John akombela hila hila khasela khona idinyeri wena ke mangikhwalo nawe sinyamkwasana ipapayi yena hile lokho nimdzwela mjoni anukutibi mina lokho nakufambala imakamuni lokho nikhasa ila lokho nimdzwele famba naye madala famba naye mangikhwalo famba naye mnenge mangikhwalo famba naye mangikhwalo sondela mapholoba sondela phela kadini nibeka la ngoba ningasabe sondela mapholoba sondela uzobuka nje imkhuba yonke eyenziwa la ekhaya hayi ngeke sondela mapholoba unyukela wena dokotela sixoxele impela mapholoba sondela impela mapholoba ikhona nje la mapholoba insebenzo okuzomela iphinde iphele khona la mapholoba Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele kuphi la ifika khona iphimbo ka MC Pholoba sichanga niza kwethu silana nje ngeke ngiqamba amanga umuntu ushake amadolo akagcwele konke lokho akade kubona cishe okunye kwakhe ningakubonanga off cameras but ke iqiniso limile ekuthenini inhloso yethu yokuza la udokotela uthe ucela ukuthi simkhaphe sizovezela abantu ukuthi uma sebefikile bezwa kuthiwa
ingxenye yabantu ethile ngomhla ka14 and 15 16 kuJune izohamba yolwandle bese kuthiwa ingxenye yabanye abantu izoza la emfuleni bengathuka abantu abakuqonda ukuthi ukhona umfula lapho khona izinto zabe izokwazi ukuthi zisetshenzwe khona ukuthi kanjani udokotela uzithatha sibeke sichazele mhlawumbe dokotela kusho ukuthini konke lokho kade ukwenza la sikubona uphethe ugologo uthela sakubona usebenzisa imali ecwebezelayo kuningi nje ngakubalula ngibona impuphu mhlawumbe kusihlaziyela nje kafishana ukuthi yini lobuyenza ongakwazanga ukuthi uzivumele sivezela abantu nanokuthi mhlambe kusho ukuthini njengoba sila Mfoka Mapholoba ngizoqala nje ngibingelele umhlaba wonke ongibuka kulesikhathi cha ngiye ngathi kuwe Mapholoba awukusondele uke uzokhombisa abantu noma abantu Mapholoba bangeke babone ukungale Mapholoba yes kodwa okubalulekile kuwo wonke umuntu ozobe ela kule special abanye babo Mapholoba bazodlula la kulomfula Mapholoba ngike ngathi mina kuwe Mapholoba mina nginezinto ejulile Mapholoba njengoba ngithe mina insebenzo izoba ngo12 Mapholoba so ngalondlela umbukeli nalomuntu ozobe ela ngalesikhathi Mapholoba umuntu ozobe ezochaza inkinga yakhe ukuthi inkinga yakhe ikephi Mapholoba kodwa mokuya ukuthi phela umuntu ufuna into ejulile Mapholoba Kuyazwakala South Africa ngicela ukuthi ngikhulume nani kanje namhlanje udokotela uNjongo ngalolu suku la ngomhla ka14 nangomhla ka15 nangomhla ka16 kunohlelo azobelenza elenzela abantu engedwa ebambisene nodokotela uMhlongo uthena ke only 5,000 rand ozobe ukhokhwa ukwathi ukwazi ukulungiselwa izinto kodwa kuloyo naloyo serious uzophinde ethola ithuba lokuthezela emfuleni abantu ke abazosizwe emfuleni ilaba kuphela abafuna into abazoyibona nabazokwazi ukukhuluma nayo akusawona ku5000 lokho ku50,000 rand ngamafishane noma ngamafuphi kufuneka loyo muntu dokotela unkhuza mangingasho kahle kufuneka loyo muntu othi yena imali uyayazi sekwayibone ngaba nawo 50,000 uzothathwa keziswe la bese kusukwa la kuyokwenziwa enye into futhi naye ezomenza ukuthi abe nento akhuluma nayo usho njalo dokotela ngisho njalo impela ezomenza ukuthi abe nento acela kuyo ezomenza ukuthi abe nento azokwazi ukubonana nayo ngisho njalo impela Mapholoba mhlawumbe dokotela naba kafishane ukuthi ngabe ngokujwayelekile vele ku50,000 rand ngoba nakhona sincikisa ku special Mapholoba lento Mapholoba iyadula Mapholoba njengoba ngize la Mapholoba kuleli dama ngizisi noma ngabe ubani Mapholoba umuntu mokuya ukuthi ufuna into yamehlo azoyibona yena Mapholoba lo othi mina ngifuna into yamehlo ngizohamba nayo nangikhuluma nayo indlela yonke Mapholoba ngalolu suku la ngo12 ebusuku Mapholoba ngizokwazi ukuthi ngibize sondele la Mapholoba Ningizimu Africa worldwide olwandle insebenzo yakhona eka 5,000 rand lapha emfuleni ilabo abazobe bephethe only 50,000 rand ngikuzweke kodwa dokotela uthi lapho ngeke ukwazi ukudlula kubantu abawu20 ukubasebenza laba bala emfuleni okumele Mapholoba beqonda abantu yabona mangabe ngikuzisa la Mapholoba awuze mina Mapholoba akuziwe mina awuze mina Mapholoba ngithi wena ufuna into ozohamba ukukhuluma nayo ithi yebo tata ngiyakuzwa ngizokwazi ukuthi ngikubizele yona mina ngikubizele yona njengoba kade ngikuza uthi baba iphume la ukukhuluma nayo iphindele phakathi Mapholoba la mangabe ngikuzisa la Mapholoba angidlali Mapholoba mangabe ngikuzisa la Mapholoba uzothatha into mangabe ngikuzisa la uzothatha into Mapholoba futhi umuntu ozoza la Mapholoba umuntu okuzomela aqhamuke nemoto yakhe hayi umuntu Mapholoba ozocela ngamatekisi ngoba kumele mawusuka lapha ngunika lento yakho awusadlula indawo uhamba nawo straight ukhuluma na indlela yonke ukuthi sidlule endaweni ethile manje sesingena la manje sesingena ekhaya manje uzobuphendulana nayo indlela yonke Mapholoba ngizwile nawe dokotela la uthi baba ngakuzwa futhi ukhuluma nento engingakwazi ukuyizwa
mhlambe ayinawo yini umthelelo omubi ngiyaxolisa nje ukuthi sibuze leduze kwakhona la ukuthi akho umuntu ofayo yini noma konke lokho nixoxa nomuntu okhomba ukuba serious Mapholoba izinto ezikanjena ngithanda abantu siyikhulume nazo ucingweni. Okay. Ngithanda ukuthi umuntu efike esikhulume umlomo nomlomo Mapholoba. Ngoba la Mapholoba uhlala umangikhwalo. La Mapholoba kuhlala umangikhwalo la Mapholoba. Ngithanda ukuthi izinto enjena umuntu angakhulumi ngazo Mapholoba ucingweni. Afike sizokhuluma Mapholoba. Into engiyenze nje ngize ngithi Mapholoba sondela ukuthi laba bantu abathi mina Dokotela uNjongo mina sengifuna into nje ngizohamba naye emotweni ibingiphendula. Kunabantu ke Mapholoba abakhuluma ngoba bezwa indlala Mapholoba noma ebona izinto zakhe ukuthi ziyangicwila manje Mapholoba ethi yena baba mina ngifuna into engizokhuluma nayo kodwa mase ngabe uyibiza iphuma lento la Mapholoba uyaqala manje uyahlehla Mapholoba. Kanti umuntu menza la Mapholoba awujiki la Mapholoba. Mawuza la Mapholoba isinqumo sithathile Mapholoba ukuthi uzothatha wena into eyizoba ubaba kuwe eyizoba umama kuwe Mapholoba. Iyenzani izongenzela yini lento engifuna ngoba phela umuntu engabe umama ebobaba kodwa sifuna imali. Phela sifuna imoto sifuna imizi. Mangabe sesikunikela amandla lapha Mapholoba. Hayi Mapholoba. Ngeke ngize ngikhulume nje kakhulu kodwa nje mangabe sesikunikela umsebenzi Mapholoba. Umsebenzi onguna phakade lo Mapholoba. Okwazi ukuphila uzophilise ngisho isizukulwane sakho Mapholoba. Nawe lento mangabe ngikunikeze yona ngiyachazela ukuthi hamba kuyifaka lento kuleli damu langakini. Oh. South Africa senzeni kanje kuse kube lula. Lo musu lele kimi. Dodele kuyiqiniso futhi nami ngiyazi ukuthi ayona 50,000 lento. Kodwa behlonipha ukuthi ngoba kunomhla ka14, 15 and 16. Kodwa ngicela ukuthi kunomuntu ongafuni ukuba sesixukwini dokotela. Kodwa ifunayo lento. Ngishayela ucingo nami nodokotela ungamshayela futhi. Lento kwakusasa kwaphangwa kwakusasa kwanini engakwazi ukukulekelela. Nangalilanga le special ngoba senzela ukuthi abanye bebe beqongelela bazobe belekelelwa ngakho. Kodwa wena ozizwa ngokukhethekile futhi ofuna ufakazi ukuthi udokotela wengiletha la noma ke ngeke ngisasondela ngalelo langa kakhulu mhlambe ngiyomabqama manje kancane wena owabona mhlambe uline wabantu abawu50 kuze noma ngiyosala emotweni eduzane nakhona la edamini ngilinde ukuthi ke ngoba sewubuyile nje uhappy na yonke le nto as an evidence as an witness who have an evidence yokuthi wena ulekelelekile. Anyone who have 50,000 rand ofuna into yokuphila ofuna into azoyibona ofuna ngambiza nami ngegama uMankhwalo. Hayi ngambiza uMankhwalo ngegama mfoka Mapholoba. Into yami le. Hayi ngeke ngiqamba manga South Africa. Kuye kwasiphukini wele sifika. Namanje umuntu akathokozile. Bonke ke abantu abafuna ukuza ku special ngomhla ka14 and 15 and 16 ku June. Only 5,000 rand uthola ukulekeleleka einkingeni obhekene nazo nanoma ngabe yini umuntu afisa ukuthi ayishare. Singathi thina before ukhokhe lo 500 rand wokubhalisa dokotela akafona umuntu athi naye yami inkinga ngabe dokotela noma Mapholoba bazokwazi ukungilekelela udokotela kuyona. Mangivuma uzobusufaka lo 500 rand emva kwawo yobusuphatha 4,500 ufika uthi njongo ngicela ungisize uyobe sekuthatha akakusebenza aqeda ahambe nawe yolwandle ayoyiqedela khona into yakho goduka ekhaya kodwa kuyobe kusetshenzwe ebusuku bese laba ba 50,000 rand nabo bayafona usungasipha kusuku noma iluphi before ispecial ngelanga la ngomhla ka16 kuphela ispecial dokotela ngiyakuvumela nami ukuthi ukunyuse lokho kwala buyele ku price yakho kuphume ku 50,000. Phela Mapholoba kahle kahle lento into yami le Mapholoba. Njengoba kuyinto yami ingoba sengibhekelela abantu ukuthi kade baloke bafuna izinto Mapholoba. Baloke baya ngapha nangapha bafuna izinto. Bayishiya la. Sengithi hayi ababuye njengoba ngikubizile ngathi mina woza la. Ingoba ngizobika la Mapholoba. Ngizophahla la Mapholoba. Ngiphahlela lolu suku okumele abantu abazofika ngalo ukuthi wena Mankhwalo uwo wonke umuntu engizoba ngimthinta ngesandla Mapholoba zonke into zakhe Mapholoba zivuleke. Into engathi mina kuwe Mapholoba abantu insebenzo yabo
izoba ngo-12 mapholoba. So bengizobika ukuthi njengoba kuzofika abantu angathuki uma ngikhwali mapholoba. Kubo bonke abantu abazobe bela akabayenzele phela lezi icelo zabo abayicelayo mapholoba. Kungakho ngeke ngathi mina kuwe angifuni ukusebenzela esigodlweni sami, kodwa ngifuna kubo bonke abantu abathi bafuna ukuphumelela, bafuna izinto zabo zivuleke ukuze phela beze la mapholoba ukuze ngizophinda ngibacelele futhi noma ngabe sebafikile ukuthi cha sebafikile ke laba bantu labo njengoba ngizobasebenza akuvuleke zonke mapholoba izinto zabo mapholoba. Inyanga enjani enganamfihlo mapholoba? Inyanga nenyanga mapholoba inemfihlo yayo. Mina yami imfihlo yami mapholoba ngiyasho ngithi mina namanje umuntu othi ufuna into mapholoba azoyibona ngamehlo akeze ezoyithatha mapholoba. Yayifaka nami i-challenge inyangeni zonke. Ifaka i-challenge zangomeni zonke. Ifaka i-challenge kubafundisi. Hey, bayasebenza abantu bahamba unjongo kuyiqiniso lokho. Ngishilizo lo ngathi 3 or 2 years engabonakali kuSiya Viva TV1 ebengekho futhi kwamanye ama channel. Zibuza ukuthi yena uphila ngani, uphiliswa yini. Angifuni ukukhuluma kube ngathi impela manje siku generation idlala idrama uzoyikholelwa wena dokotela. Ngathi mase kunje siyahamba. Ima kancane makhwali makancane. Ima kancane sesiyaqeda nje makancane impela. Hayi dokotela asipha abantu inombolo ngicela ukuthi ubaphe nje inombolo yasesigodlweni njalo njalo. Inombolo yasesigodlweni mfoka amapholoba u079 079 080 080 4929 4929. Asiphinde dokotela 079 079 080 080 4929 4929. Kanti inombolo yokubhuka ubhalisela ukuza kwispecial u079 0453 446. Ngiyiphinda 079 0453 446. Mhlawumbe udokotela ngabe valelisa bese mina ngithi ukukhuluma nabantu kancane ngapha. Ningizimu Afrika njengamanje kukhomba ukuthi sesizophumani ekuphumeni kwethu siphuma nje yimo sesaba ke manje ngeke ngiqamba manga. 079 0453 446. Bhalisa uthi ngiyeza ku special sika 5000 rand udokotela ngenzele lento athe ayidingi kulokho ekucela idlozi kodwa uzokwazi ukudlula kuvaliwe. Ingoba uyazi yena ukuthi uzobe khuluma noma ngikhwalo wakhe uzobe khuluma nento yakhe bese ikwazi ukwenzela wena izinto. Bese laba abafisa nabo kuba nento udokotela axoxisana nayo njengobaba noma bona basiphathela only 50000 rand. Inombolo easy ilula 079 0453 446 engihambile. Bye bye.